Kunemagama lesi sithanda kuwasebenzisa nyalo. Lalimata nabantwana labakhulako. Selivamile nje seliyifashion futhi. Malume. Ligama leli leliyingoti ngobe lenta umntwana agcine angati ukuthi yini malume. Yini malume vele? Ugana intombi nemntwana. Itshela lo mntwana wayo ukuthi ngumalume lo. Ngesizathu lesini? Ngesizathu lesithi isengakafuni ukukuveta kokuthi ithandana nawe kulomntwana. Ithi ngumalume. Umntwana kenyalo uyakhula uvama kubona make wakhe angena ekamerweni namalume. Ngala kunemuntu lobitwa ngokuthi ngumalume ngobe ungubhuti wamake. Sekunembuto kenyalo lomntwana lasakhula nawo ukuthi mama mama malume yini? Nalamakhumbi nje nabala bachuba emakhumbi babitwa ngabo malume. Malume malume malume. Linye leligama manje nasolibuka lendlela lesesilibhekise phasi ngayo. Selenta ukuthi labantu abethu bese bayatibuta ukuthi hawu make ungena ekamerweni namalume kanti nalo kuthiwa ngumalume. Utawungena nini make ekamerweni nalo lekungubhuti wakhe ngoba uyangena nalo ngale kanti naye ngumalume. Malume ngumuphi kanti? Yini malume? Le nhlanhla lengavami ke lesikhuluma ngayo namuhla lekungumfana. Iyabuka yona. Iyanaka. Ngiko letinye taletinto lokhandza ukuthi sitenta singanaki sitibhekise phasi tiyakhela kubo bona. Ngesilumbi le consequence yalokho siyibona ngale sekakhulile. Hayibo. Sikuphi kanti la? Yini inkinga? Wasanganisa ligama lamalume. Langakhona ngakulati ukuthi ngumalume ngimuphi. Ngoba kunemuntu make langena naye ekamerweni athi ngimalume kimi. Bese kuba nemuntu lekathi ngibhuti wakhe kepha mina kuthiwa ngithi malume kuye. Asikunake lokho. Ngasiphi isizathu? Ngesizathu lesithi sifuna ukukhulisa umliba loya phambili siwukhulise kahle. Sifuna ukukhulisa umliba loya phambili siwukhulise sathi kokuthi mzukwana kufika isikhathi sethu thina ukuthi sesiyahamba emhlabeni. Live sidabe silishiye etandleni letikahle. Live sidabe silishiye kubantwana labafundisekile. Labakhonako kwehlukanisa into lenhle nento lembi.